esaqhubeka indaba yama ratio siwadefineile ngamagama nangama symboli sahamba sayowasebenzisa kuma special angles noma ngingakazenzi ibalo ezi-involve wona kodwa sichaza nje wona sizofika ibalweni la ku-involve wona sesiphendula imibuzo ukuthi bathini ngama ratios. Kodwa nakho ngifuna sikwazi manje, I want us to understand, ngifuna siwaqonde ama ratio beyond 60. Khumbula senzile u30 sawenza u45 sawenza u60. Kukhona u90, khona u180, khona u270, khona u300, u360. Kodwa futhi ku90 mangisuka ku0 ngiya ku30 kukhona u1 2 3 4 5 6 ngize ngiyofika ku30. Mangisuka ku30 khona u31 2 3 4 ngize ngiyofika ku45. Mangisuka ku45 khona u46 7 8 9 ngize ngiyofika ku60. Mangisuka ku60 khona u61 2 3 ngize ngiyofika ku90. Mangisuka ku90 khona u91 2 3 4 5 6 up to 100 110 20 njalo njalo zikhona zonke lezi number zikhona. Kodwa lezi esidila nazo thina ilezi ezibizwa ngama spatial angles. Yayizwa lonto? Ngoba ngeke mina ngiqhamuke sengine angle ewu30 degrees ngingabanga nayo iangle ewu5 degrees ngingabanga nayo iangle ewu20 degrees ngingabanga nayo iangle ewu27 ngingabanga nayo iangle ewu29 before ngifike ku30. Anti yabona kusho ukuthi wonke lama degrees akhona la. Mase ngedlula ku30 ngiyofika ku45 akhona. Mangisuka ku45 ngiyofika ku90 akhona, ngiyofika kubani 18 akhona, 270 akhona. Mase ngibuyela la sengifika la engiqale khona. Ile angle enkulu esiyibiza ngokuthi it's a revolutional angle. It's a revolutional angle. I-angle osuke usucomplete ijeni kuyo. I-angle osuke usuhambe wazungeza umhlaba kuyo. We call it 360. Iyafana nokuzungeza umuzi wakini. Iyafana nokuzungeza iground. Iyafana nokuzungeza angazi ngachaza ngithini. As long as la osuke khona uhambe waze waphinde wabuyela la osuke khona usuke uswenze iangle elinganayo nomuntu ozungeza umhlaba. Kungazwakala kungezwakali mina ngizungeza indlu kodwa sengihambe uhambo olufanayo nolulinganayo nalo sezungeza umhlaba. Akulona uhambo olulinganayo, uhambo olufanayo, a revolution. Lokuqeda noma lokusuka uhambe ubuyele la usuke khona. We call it a revolutional angle. Leyo angle ke leyo iwu360 degrees ubukhulu bayo. Whether ubuyikala around umhlaba noma ubuyikala around umuzi wakini noma ubuyikala around iground kodwa yona nje iwu360. Ngesikhathi ke siyobheka angaphezulu ka60 nazi izinto kufanele uyiqaphele. Ama ratios o sin cos theta tan cosec ngeke kuze kushintshe kuyohlala njalo kunjalo by definition and otherwise symbols and whatever.
ngeke kushintshe. Definition ka sine, opposite side over hypotenuse side. Eka cos, adjacent side over hypotenuse side. Eka tangent, opposite side over the adjacent side. Ema reciprocal, 1 over, 1 over, 1 over, and so on and so on and so on. Ngeke ke lokho kuze kushintshe. Ama definitions ngeke nawo aze ashintshe. Kanjalo amagama nama symbol ngeke la ebesebenzisa khona uX, sebenzisa khona uY, sebenzisa khona uR, ngeke kuze kushintshe. Reciprocals of those big ones are as good as reciprocals of those small ones. Ayefana tholakala ngendlela efanayo. Notes to remember ilezi zinto. Beyond 60 sikwenza kuphi? Sikwenza kuyona i-Cartesian plane but on a circle, because ngithi ke mangabe ngichazela abantu ngeke ngime kade ngingahambi, ngeke ngisukume kade ngingahleli, ngeke ngihlale kade ngingasukumile noma ngingamile, ngeke ngikhulume kade ngingathule, ngeke ngithule kade ngingakhulumi. Kusho ukuthi yonke into inesiqalo. Athi siyayizwa lonto, yonke into inesiqalo. So mathematically la izinto ziqala khona zonke ziqala la kusuke kungenzeki lutho 0 degrees, kusuke kuleli point nje le kusuke kungenzeki lutho. Kodwa ngingaqala nginyakaze la ngikhuphuka ngithi, khumbula lokhu futhi, all angles are measured anti-clockwise, not clockwise. All angles are measured anti-clock, not clock. Ngenye indlela mangisuka ngihamba la ngeke ngiyize ngapha. Fanele mangisuka la ngiye le. Bambukusho kwezwi. Ngoba mawuzophunyula ukusho kwezwi uzokwenza ukuthandwa uwe bese uba wrong. Izwi lithi ungabulali, therefore ungabulali. Ngoba mawuzo ignore okushiwo yizwi uzokwenza lokho okuthandwa uwe okuzoba wrong. Ngithi njalo abantu abaqaphele ukungenzi into bona abayithandayo, kodwa abenze into eyenziwa yiwo wonke umuntu. Kekhalwe ngokuthi abanye bayahlanya, abanye banje, mina ngiyiboni yonke lento, akho umuntu ohlanyayo la. Angathi umuntu mayehlakaniphe ngaphezulu kwakho wena busuthi uyahlanya. Uhlakaniphile kunawe, ubona isidingo nala wena ongasiboni khona. Uyombone lona nimbiza ngokuthi uyahlanya, afika acosha iphepha, alibuke ngapha, maqeda ahleke, alithatha alifake ephaketheni. Ngoba uyasibona isidingo salo. Wena usibona isidingo uyaleqa noma ulinyathele. Awusiboni isidingo. So who is clever? Obona isidingo. Nawe ke uma usibona isidingo sokufunda uzofunda. Kodwa mawungasiboni isidingo sokufunda uzokweqa ngaphezulu ukufunda. Bese uyibona wena uhlakaniphile kanti thina sikubona uhlakaniphile. Yenza ke okwenziwa abanye, hayi ukuthandwa wena. Ngoba mawenza ukuthandwa wena uzobona. Ngithi ke zonke izinto iqala la. Masimeasure ama angles samba anti-clockwise. Ngisakhuluma nje ngale yonto. Obuka la. Mawungase usuke lapho kini noma usuke manje.
la eklasini ugumle zonke ingubo uyihambele nje bangakuhleka babaze be why because uwe wedwa eningini obone ukuthi asikho isidingo sengubo bazokuhleka and so on ngoba bona babona isidingo bese bekhohlwa into eyodwa ukuthi come the summer season masonke sesisolwandle siyahlanya ngoba akho umuntu ogqokile olwandle owesifazane uyayibhushuzelela owesilisa uyayijwabuzelela and so on ubanike ohlanyayo ngaleso sikhathi kube khona abathi bona ngeke bakwenze lokho bagqoke bahambe baye khona olwandle kodwa beyojatshuliswa ukubuka abantu abathi benza into wrong sebe wrong bona ngoba bajatshuliswa into wrong and so on and so on. There is nothing like ukuhlanya. So asiqhubekeni-ke ingane zakwethu ama-angles wonke anesiqalo futhi anesiphetho mawuwameja uhamba anti-clock awuhambi clockwise uphambana newash awuhambi njengewash mawumeja ama-angles asiqhubekeke yini lena esiyibona phambi kwethu na is a circle isondo lebhayisikili mawuke wathi nje isondo lebhayisikili immediately yini le labo line laba esondweni lebhayisikili yilabo line esibabiza ngama spokes ipoki esondweni lebhayisikili umbuzo wami uthi ke lezi ipoki noma lama spokes lawa esondweni lebhayisikili sikhona yini esisodwa noma ezimbili ezinde noma imfishane kunezinye cha zinjani ziyalingana zonke angithi ziyalingana zonke therefore kwi-circle lo line lo ngoba wena uswayifunda i-circle kwa grade 8 siubiza ngokuthi uyini uyi-radius right kodwa ebhayisikilini siubiza ngespoke uma ke le radius yakho iwu-1 unit lena yona izoba ubani 1 unit lena yona ibe ubani 1 unit lena yona 1 unit ngoba ayikho ende noma emfishane kunenye uma isondo lakho lilikhulu 2 units uma isondo lakho lilincane 1 njengoba kade senza kwi-derivation la ebesithola khona the third the second sides in an equilateral or in an isosceles athi yabona njengoba kade senza so ke nala kuzoba njalo labo line labi labe sibabiza ngama radius kwi-circle futhi bayalingana khumbula lokhu ke waqala nje wena wathi r squared is equals to x squared plus y squared. This is a Pythagoras theorem which is equivalent to distance. It's equivalent to distance formula. Khumbula lokhu ke futhi i-distance mangiyale ngihamba 2 meters noma ngithiwa ngiyahlehla ngizohlehla 2 meters. So ayikaze i-distance ibe negative but ihlala njalo i-positive. That is why ubona la ngino 1 1 1 1 1. Siyabuzwa lokho engikushoyo. Our distance is always measured in a positive unit.
or units. That is our distance. Siqhubeke. Lo line lo esithe uyi-radius umele ama x-axis usuka la uza la umele ama x-axis mude kangakanani ke wona uma ukusuka la ngiza la njenge-radius ku-1 wona ke usumela ama-axis mude kangakanani nawo uqobo lwawo uyalingana no-1 kodwa la ngoba umelwe u-y uyolingana no-1 kodwa la ngoba umelwe u-y kwi-negative end uyomelwa u-1 la ngoba umelwe u-x kwi-negative end uyomelwa u-1 kushintsha kuphela uma kuyi-distance iyona eba positive kodwa ama-units olayini kuleyo area ayamaintaineka. Why? Here it's -1 but there from here to there it's positive, from here to here negative, from here to here positive, from here to here negative. I-unit sisele manje ileka y kanti la esele ileka x, la esele ileka y kanti la esele ileka x. Bukela ukuthi ngenze njani. Thatha labo layini behlukene, lo ama y axis, lo ama x axis. Yabo? Ukuthi axis ungakuthatha njengokuthi yihlahla lesi. Kodwa lesi sihlahla esama orange, lesi sihlahla esama nantshi, lesi sihlahla esikalamula, lesi sihlahla esikamango. Anti uyayizwa lento engishoyo. Umbuzo wami ke uzothi esihlahleni sama orange, esihlahleni sama orange ngiyawuthola yini konje umango? Cha. Esihlahleni sama orange ngeke ngiwuthole umango. Esihlahleni sama orange ngeke ngiwuthole umango. Esihlahleni sikamango ngiyawathola yini ama orange? Cha. Cha. Bese ngiyaqhubeka. Ngithi la inqalela u0 degrees. Kodwa mangifika la phezulu ngisuke sengiku 90 degrees. 90. Mangifika la ngisuke sengiku 180. Mangifika la ngisuke sengiku 270. Mangibuyela la engisuke khona ngisuke sengiku 360. Angikhathalike. Usungathatha noma yiphi i-ratio oyithandayo. Sin theta. Ngithe kuwe utheta i-variable. I-variable imele inamba ezahlukene. Nazi inamba phambi kwakho ke. Awungitshele ngikutshele. Ufuna ngifake u-0 noma u-90 noma u-180 noma u-270 noma u-360 lapha ya ngithe kuwena usin theta. Utheta ngathi i-variable. I-variable right from grade 8 siyayazi. It's a letter, it's a symbol that stands for any number. Nazi inamba enginazo la. 0, 90, 180, 270, 360. Choose noma yiphi uyifake lapha. Busuthi angikutshela i-answer ngizokutshela.
ngizokutshela ake sithi ke ngebhadi uthi u0 sengiyayaka la uthi wena ngifaka u0 so ngizothini mina sin 0 degrees i-answer yala sengibuyele emuva la ekade ngifuna khona ama definition ka sin ngama symbol because akho magama manje la kodwa la khona ama symbol uyakhumbula ama symbol beku y x r usin ke besithini besithi y over r sengiya ku 0 degree ngiya kule area u-y u-not divided by u-r u-1 so u-not divided by is 0 so usin 0 degrees i-answer yakhona ubani u-not ungashaya i-calculator ke mawuthanda mina ngiyakutshela ake sithi ke manje ufaka u360 uthi wena la angifaka u360 ngenye indlela mina ngizoba no sin 360 degrees right ngibuyele emuva kuma definition bekukhona amagama but akho magama la khona ama symbol ngiyodefine usin ngesymbol usin ngesymbol uthini uthi y over r kodwa kuphi ku360 uy uba u-not over u-r uba u1 lokhu kunginikeza ba 0 degrees therefore usin 360 u0 degrees ungayicheckela wena angiqhubeke ngiye lapha phezulu uthi manje wena la angifake mina bani u90 mawuthi angifake u90 ngizoba nalento ngizoba no sin 90 degrees kusho ukuthi manje ngilala engikhuluma khona angisakhulumi la ngikhuluma lapha ya kodwa ngoba ngikhuluma ngosin ngizophindela kuma definition by symbol y over r ubani uy phezulu na u1 u-r waphezulu u1 i-answer yala u1 okusho ukuthi usin 90 noma kanjani fanele unginikeze u1 mase ngishaya nje i-calculator fanele unginikeze u1 angiphindele phezulu cos mawuthi wena ngikutholele ucos kodwa phezulu lapha yana ku90 degrees ngizophindela kuma definition ucos kuma definition uthi x over r ubani u-x phezulu u-not u-r phezulu u1 is equal to 0 therefore ucos of 90 when ungashaya i-calculator mina sengikutshelile ingakho ngithi lezi zinto zizispecial ngoba ngikwazi ukuzenza ngaphandle kwe-calculator abanga ukuthi bayangithola abantu ake ngithathe okunye okulandela uma uthi wena angikutholele ucos ka180 degrees ngenye indlela uthi mina ngila la engikhona kodwa ngizobuyela emuva kuma definition by symbol ucos is x over r u-x wami ke la ubani u-1 u-r wami u1 lokhu kunginikeza u-1 therefore ucos of 180 fanele unginikeze lokho by calculator angiyiboni mina into ebukhulu la ungakwenza konke siqale ku30 saya ku45 konke njalo ngikhuluma ngespecial saya ku90 siqale ku0 sengwenzile u0 saya ku30 45 60 90 180 to ake ngikwenzela u270 ake sibuke usin uma ngizothi sin busuthi wena lapha ya angifaka u270 ngizoba no270 bese ngibuya ngiza la kwi-area ka270 ngizobheka usin by definition yakhona ithi y over
r ubani y la -1 u-r1 lokhu kunginikeza u-1 therefore lokhuya nalokhu ku-correct by definition. Ngingakwenza konke ngenza u-270 ngenza u-360 ngenza u-90 ngenza u-180 ngenza u-0 ngikwenze konke ngenza u-30 ngenza u-45 ngenza u-60. All these are special angles, special because ngiyakwazi ukuzenza ngaphandle kwe-calculator ngoba nembuzo yakhona isho kanjalo ithi simplify without using the calculator. Mabethi without using the calculator basuke be-avoid ukuthi amanye ama-answers azokunikeza 0, something 1, something and so on and so on bese beyakubamba ukuthi wena usebenzisa i-calculator bese ungawathola ama-mark ngoba uhluleka ukulalela i-instruction. I-correct leyo answer kodwa izoba wrong ngoba wena usebenzise ini i-calculator. Kanti yini esinifundisa yona thina esikoleni? Nina mani esikoleni nisuke niyofunda izinto eziwu4. Indlela yokukhuluma okungaba isiZulu noma isingisi. Number 2 niyofunda uku-add, ukususa, ukumultiply nokudivide inamba. Okwe-6 lalela i-instruction. Yenza okuthiwena kwenze, okuthiwena ungakwenzi ungakwenzi. Ziwu-6 izinto esiyele esikoleni. 6. Bese ke kulokhu kukhulwa nazo ke sikhuliswa ingqondo yethu size strainwe. Yes, sifundiswe ukuthanda abanye ngaphezulu kokuba siyithanda thina. Ukuhlonipha abanye ngaphezulu kokuba uyihlonipha wena. Uqala wazi ukuthi lezi ezinye izizwe obasi. Uqala wazi ukuthi lezi ezinye izizwe zingcono. Kanti azikho ngcono. Wena bamba ukusho, bamba igama, bamba ukusho. Wenze njengoba utshelwa. Angikunikeze isummary yayo yonke ke lento. Isummary ke yama ratios esiwabiza ngama functions noma ama identities. Akho ibali esizenzile namhlanje. Bengikunikeza ama sample. Kodwa bekubalulekile bekuthiwa angikukhombisa ukuthi lezi zinto ziqhamuka kanjani. Ekuqaleni siqale sayobheka ukuthi kuqhamuka kanjani ku30 no45 no60. Sasebenzisa ama triangles awu2. Ku30 no60 sebenzise equilateral sakhumbula ama properties ayo. Wonke ama side ayalingana, wonke ama angles ayalingana. Sayi bisector calculate iside lesithathu. Sesikwenzile lokho. Sase sithi kunamagama abizwa ngokuthi ama ratio angeke azashintshe nami angazi futhi ngeke ngibe nawo okutshela ngesizulu. Makuthiwa nje sin okwazi ukuthi kuthiwa sin. Makuthiwa cos okwazi ukuthiwa cos. Makuthiwa tan okwazi ukuthi kuthiwa tan. Kodwa lezo zinto ngiyibiza ngokuthi ama basic trig ratio ngoba iwona afundwayo. Lokho kunye mawusuya ko cosec, secant and cotangent ama reciprocal zimpendukezelo zalokho kunye. Ngikukhombisile futhi ukuthi i-reciprocal yenamba yini. I-reciprocal yenamba inamba yona isiphendulelwe upside down such that ma we multiply nobuyinikiwe uthola bani u1. Sakwenza sadlala kancane ngakho sase siyathi utheta noma ubeta noma ualpha noma omega noma a noma b x y z
lokho ama-symbols asetshenziswayo. Bangayishintsha i-symbol ke ifana ne-variable. I-variable i-letter noma i-symbol esetshenzisiwe but imele noma iyiphi number. That is why siyisusile i-variable safaka u-0, safaka u-360, safaka u-90, safaka u-270, safaka u-180, and so on, safaka u-45, safaka u-60, safaka u-30. Ngoba imele noma ngabe yiphi. Sachaza futhi ukuthi with these trig identities and trig identities mawafunda understanda kahle iwona azokwenza ubone kulula ukusimplify ama equations. Uyobona mase sifike khona. Sawenza ke u30 no45 no60. Sase senza amanye beyond that. Beyond that, it was 0, 90, 180, 270, and 360, which is a revolutionary angle. Sesikwenzile lokho. Ngase ngithi akukho magama la esizonikeza ngawo i-definition, but ingakho eqaleni sithema sadefine usign ngamagama kanye nama-symbol. Because besazi ukuthi la kuzogcina sekuvele ama-symbol wodwa angasaveli amagama. Ngokwazi usign ngama-symbol, which is YR, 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 sikwazi ukuthola noma ikuphi. Ngokwazi ucos ngama-symbol, XR, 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 sikwazi ukuthola no. Ngokwazi utangent YX, YX, Y, sikwazi ukubathola bonke yonke indawo. Ngoba siqale sabadefine ngamagama, sasuka nabemagameni, sayobachaza ngama-symbol. Ukuthi ngama-symbol bamelwa obani, ngama-letters bamelwa obani. Nanka ama-letters sesiyawasebenzisa. Okwakho ukwazi lokho ukuthi ama-ratio ngeke azashintshe makusign kuyohlale kusign kukho konke from 0 to 360. I-definition ka-sign opposite over hypotenuse from 0 to 360. Whether in names or symbols, which is what we have been using. Ama-reciprocal, remember this one. Uma sikhuluma nge-reciprocal ye-number, yileyo number upside down. 2, it's 1 ongezansi ubuyela ngenhla, u2 ongenhla ubuyele ngezansi. So i-reciprocal ka2 iba 1 over 2, which is half. Because half times 2 is 1. Izinto lezi wena okufanele uyikhumbule. Notes for you to remember and understand the globe and understand the equilateral and isosceles triangle and their properties. Ukuthi siwabona ngani. Uma uyigcinile lezo zinto, wakhipha practice yakho njalo njalo uyenza. Uyokwenza ukuthi lento uyijwayele. Mawusuyijwayele uyogcina ukhuluma ngayo njengoba nami ngikhuluma ngayo. Because nami ngayijwayeza ukuyenza, ngagcina ngikhuluma ngayo, yangena kimi ngakwazi ukukhuluma ngayo. So the best teacher to teach you, uthisha ongakufundisa kangcono uwe ngokuthi wenze lento engikutshele yona. No one will ever explain. Ezinye zalezi zinto zivele kimi nami sengimdala ngingasafundi. Oh, lento ungakwazi ukuyenza kanje. Lento nakuwena kuyoba kanjalo. Ngeke uvele uyifunde yonke lento uyikreme. Mawuzoyikrema uzoyibulala. Mawuzoyikrema nje uzoyibulala. Kanti mawuzoyifunda uyazi, you are better off. So mawusunembuzo noma nama problems la uhlangabezana nawo khona, okwakho ukuxhumana nathi ngazo zonke indlela zokuxhumana. WhatsApp, info class, web page, YouTube, you can Google us, uzosithola.
kodwa kufanele ukwazi njengamanje ukuthi sisawa developer lama lesson because abengekho ngesizulu ayaqala njoba siwenza senzela ukuthi uchazeleke weneliseke uqonde ngolimi lwakho before ukuphendula. Ingakho ke sithe amanye amagama siyokwazi ukuwachaza ngesizulu but amanye you will have to take it as it is.